Ya sanibona. Kuthiwa nginibuza ukuthi lo muntu owaqala ngayo kulokhunjana ngamhlazane uqala ukulokhunjana usangamlokhunjanisa yini namanje. Kwase kuthiwa ngibuza ukuthi ungamkhomba yini esixukwini uthi hawu nangi lona engaqala ngayo kulokhunjana. Kuthiwa ngibuza ukuthi ungabuyela yini kuyena niqhubeke nje nilokhunjanisa. Mase kuthiwe nje you get a chance to do it all over again. Ungaqala ngaye futhi umlokhunjanise noma ungenze njani. Mathiwa nje kukhishwa umthetho omusha ukuthi wonke umuntu abuyele kumuntu wakhe aqala ngaye waqala ngayo yena oyozugcine ngaye. Bangaki abangakhali inyembezi njengami, bangaka abangakhihla isililo sikanandi njengami, bangaka abangancamela ukuthi bamane bathuthe bayohlala kwelinye izwe ngoba hey esizenzayo bese siyayisola. Asoke sifundise nezingane ukuthi ingajahi ukwenza izinto ngoba hey mase kuthiwe kukhulunywa amaqiniso kuthiwa umuntu nomuntu akame phambi komuntu wakhe aqala ngayo kulokhunjana. Baningi abangabhocobala, baningi abangaphoxeka.